Umphakathi wase-IBS ujabulile kakhulu bakwethu ngokufika kukaJumbo benoKing Nuba esikoleni saseBisa. Kinimikele nginamukele bakwethu ehlelweni lethu lezindaba i-SP Media TV. Mawuqala ungena kwi-channel yethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe, ungalenzi iphutha lokukhohlwa phela ukushare i-link yethu bakwethu. La udaba esilitholayo sithi sithola udaba likaKing Nuba benoJumbo bebeye beyobona izingane zase-IBS High School lapho bebejabula khona kakhulu abantwana nothisha ngokufika kwawo lama-celebrate asemzimkhulu. Kanti-ke okusemqoka bebekuyele bebeyogqugquzela ingane ukuthi zifunde njalo ziphinde zihloniphe zizimisele ukuze zikwazi ukuphumelela zifane nabo. Kanti-ke bakwethu ingane zijabulile kakhulu nothisha ngalo lethuba lokuthi bafike bazobona futhi bazogqugquzela ingane ukuthi zikwazi ukufunda ziye phambili ziphinde zihloniphe othisha. Kanti-ke ezithombeni babukeka bejabulile abantwana besikolo bona yena uKing Nuba naye uJumbo bakwethu. Kanti akhona namanye amaciko abekhona bebezobungaza lona losuku. Kanti-ke ngalesi senzo sabo asithembe ukuthi ithemba ebantwaneni livukile futhi balishiyile. Okuningi-ke bakwethu senokuthola epagini lakhe uKing Nuba. Mina bengiveza nje okuncane-ke bakwethu. Ngithi ebengikuphethe namhlanje kusaphelile bakwethu. Ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo. Ngiyabonga.